Babona ukuthi mhlampe lento esibatshela yona yamanga noma ingoba sifuna ukukhava ukuthi umama nje usenotho, uma wabo ngala akasenalutho. Kuyimanje simbuka thina umuntu manje osengasithi thina esenza lento le. Ekubeni nawe ayizama ukusisiza ngesihle. Kanti nawe uyazi ukuthi ubhekene nani. Umama akanacala akazi lutho. Kodwa njengamanje lento siwelele kuyena. Engasithi khona akakwaziyo. Manje ingane zakhe seyibuye ngasithi thina-ke manje senza lento bana vele sasixakekile empilweni. Bona babe right. Sesibona sebebona ngasithi manje thina esahamba sabafakela umoya ukuthi abasaphili kahle. Mina bekashona kamenza apho umntazana ngamevane nabendlonde noPapa ekhanda nasezantsi kweyifunda zasezonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelele lena ke iBlack Life TV igama lohlelo izimpande zama-Afrika sikhuluma nje sibheke kabanzi izinto ezithinta isithwalo nokunye ukuhlupha abantu siza ukuthi inkinga ikephi igama lami ngisicaka ngakaloqa ngihleli-ke namakhosazana amabili la intokazi eyisencane kuyaqala-ke emlandweni ngihlala nomuntu oyedwa akhulume nje isitori sakhe esiphele namhlanje bawu-2 ngizozwa-ke namhlanje ukuthi bangobani bavelaphi bakhala ngani angiqale ngapha kwesekude sabona ma yaphela okay ngapha ngihleli nobani Uhlezi no-Anele wakamchunu. Hlala emlazi kwaSi. Right. Ake ngizwe-ke ngane zakwethu kumina nobabili ngoba nila namhlanje ngiqala ngawe babhethe omncane ukuthi kwenzakala. Thina njengoba sibona silapho udadewethu nomdala. Okay. Omncane ekhaya sinabasisi. Khona ufuna kumncane siba khona mkhulu. Umamncane mawe. Yes. Okay. Salama. Bese mkhulu asihlangana naye ujwayele ukufika nje ekhaya. Umamkhulu umuntu nje empilweni ukhavekile osebenzayo nayo ekhaya sihlala khona emlazi siney'nkinga nje ey'ningi le ezigcine zisibekele ekuthenini umamkhulu ufake isandla khona so yena osilekelelayo umama wethu akasebenzi akasebenzi indawo kwathina mina ngiyafunda usisi omdala naye waqeda akasafundi akasawuthola umsebenzi kodwa umuntu okwazi ukufaka isandla kuthina umamkhulu. Oh yeah. Mawuthi umamncane uthola isikhathi ufonela umamkhulu yamfonela ambikela usizo lethu kube khona sinika khona futhi nakhona sike nesile kungabe ukuthi usinika nje ufuna ukuzuza yeah so kuthe ukuthi nje esikhaleni sibona ukuthi hayi no umamkhulu kade wahamba wabuya wehla weze ekhaya sesohlala ndawonye-ke manje hayi masihlala sonke ekhaya sibe right kube umndeni ingane zamamkhulu asihlali-ke nazo hlala nazo leGoli so mayehle ebuya nene ezekhaya hayi simjabulele phela njengomama sibona ukuthi unayo yonke into sesothola yonke into mina-ke ngiyafunda okwamanje vele ngisasesikoleni ngisanda ngena nje e-high school uma ngingena obviously hlezi kunezinto expect ukuthi esikoleni ube nazo because ise-high school so nomama wasembikela ukuthi hayi no umntanami ukhona izinto akayidinga esikoleni uma yidinga esikoleni u1 no2 no3 kanje wathi umamkhulu okay isifana ngizomlekelela hayi okay yamlekelela ngithola yonke into-ke ngoba bese ngihluphekela ne-transport nakho konke lunch hayi mase buyile kumama yonke into ibe right umamkhulu asinakekele nje wayena kumamkhulu unamasaluni mayinamasaluni-ke thina vele singamantombazane ekhaya ayekho mfana sinamantombazane so masifuna ukwenza ikhanda obviously sicela yena mamkhulu yes naye usisi omdala naye mayithi no ngifuna ukuya endaweni ethize ngoba akasebenzi akukhona usesikhwameni uzocela umamkhulu nami ngokwami ngifuna ukuthi mamkhulu kune-trip esikoleni ngikhuluma naye engabi nokukhombisa ukuthi cha no uyacikeka noma uyanyanya ngoba simcela asinike nje ngithi ya ngokukhulu nje ukuthobeka asho ukuthi noma kuthi khona enidingayo ningitshene ningasabi ngoba ngumamkhulu wenu hayi kube kuhle nje kube umndeni o-right shuthi umamkhulu mesebona ukuthi lento leyo ukuthi angithi umamkhulu usisi wamawethu yeah so usisi wethu lo mama lo
ozalayo thina. Wasebona ukuthi no, umamkhulu kumele amnike amathuba ukuthi naye asebenze yabo. Yeah. Which is good. Yeah, so mayisebenza I know wabona ukuthi usisi wami akasebenza uhlele ekhaya. Kumele nami ngimzamele okuncane. Mayimzamela futhi uzongena esalini yakhe umamkhulu. Obviously ke ngeze abe afane nama general worker. Uzoba nje imanager. Mayibona ukuthi ayube manager kuba right uba nayo yonke into. Nathi ngala futhi sikhavekile. Ungafunga ukuthi usisi wami uyasebenza indlela ayiyona. Kanti lutho akasebenza ubheka obani umamkhulu. Nami ngala mangifunda ngibheka obani umamkhulu. Uma wethu thina lesizalayo akanalutho. Uthe mayingena emsebenzini wabona ukuthi ingane zami khona izinto la ishoda khona. Wakhona ukuthi asilekelele. Sekuthe kudlula mhlambe inyangani. Sithema sibona I know wabona ukuthi umamkhulu kumele ngithengele usisi wami indawo yesaluni ngoba ngathi uyakhona ukuyimanager, uyakhona ukuyinaka, uyakhona futhi ukubhekana nama customer yonke into. Basithi no, ake ngivulele yakhe indawo ozoyi-owna wena. Abantu ukuthi ngathi akana inkinga wamvulela. Wamnika njengamanje usemvulele mhlambe more than 2 amasaluni nawo. Yeah, mayimvulela I know kuhamba kahle yonke into akukho la kulekha khona. Umvulele yonke into wase-ownshela yena. My owner yonke into ihamba kahle. Hawu isithema sithukela usewumuntu obuyele eGoli manje uyahamba seshiya namabhizinisi akhe. Washiya noma? Washiya noma. Masibuza ukuthi uwashiyelani manje wathi I know sebuyele emuva manje. Ushiya ingane zakhe ngithe emuva. Hawu okay masijabule sithi hayi ngoba vese ushiye nokhulu usizo olukhona. Hayi usungahamba. Waphinda futhi washo ukuthi makuthi kukhona nikufunayo noma nikudingayo. Ningithini. Angizukuba nankinga. Hayi sikhululeke ke nathi ke. Sibona ukuthi umamkhulu phela ahamba. Umama nathi ngala ngathini akukho la sesishoda khona ekhaya konke kuphelele sesiqala ngisho ukulungisa izindlu konke nje. Shuthi umamncane lo wethu uzala thina useqala kunokuba futhi noshintsho olukhona. Asazi nokuthi kuqhamuka abe noshintsho olukhona. Usethi sibone ngemoto woqala ingena nje egcekeni sibone ngemoto mengena sibona ngemoto. Hawu now sunamandla okuthenga imoto lamasaluni onawo esengafinyelela ekutheni siwasithenga imoto. Athi hayi nakho ke ngikwazile ukuyithenga. Hayi sijabulele singanaki lutho. Sijabulela imoto. Sithema sisuka lapho wathi usethenga umuzi. Saqala manje umuzi uphumaphi ngamalini. Isaluni phela kuyona into ongasuthi in 2 months usungakhona ukuthenga imoto. Isaluni into encane nakhona. Yabo njengamanje uDecember usungabona ukuthi hayi imali yangena. But once baqala unyaka into isiqala ukuba ukwehla kancane ama customer sale. Bathi njengamanje uma esithubeni usevela wakuthola imoto okwesibili wathola umuzi uphumaphi imali ethathe ephathayo amandla akhe imali ubeyibeka kanjani ayisikholo phela ngoba umuntu onamasaluni nje. Hawu sithukeleke manje sijabuleke ke nathi ke sesiyazizwa ngisho umuntu esikoleni sesiwami nayo sekhona ngisho ukuthi akhululeke usenane phone wamina ngefoni nje. Hawu shuthi sithukele manje sesilindele ukuthi ke masesolindelani ke manje ekhaya sesiqala kuba noshintsho uyaqala uyarenovate okay fine kuhle lokho mina ngimncane nje ngibona kuyinto enhle leyo ukuthi alungise ekhaya mayilungise ekhaya. Hawu ma ulungisa nje ekhaya imali ithathele hayi amasaluni okay fine. Usisi lo mdala qale phansi ambuze yena eceleni ngokwakhe. Mayibuya futhi kumina angitshela ukuthi I know umama usho kanje. Athi mina okay fine ngiyakuzwa vele mina ngimncane into mabekhuluma bona bebadala mina sekhizo sithi ngiyazi sengayazi njengomuntu engiphila nabo nje egcekeni. Alungise ekhaya kube kuhle kube nje ya. Shuthi ke manje sesiyabona hayi sesinotho ke nathi ekhaya. Hayi sibuye shuthi usisi ngala usisi wami omdala ebona ukuthi uma amqashi amfaka emsebenzini wakhe esaluni mase bayimanager khona ke. Shuthi usisi wami abona ukuthi into right ukuthi no umuntu osibhustile umamkhulu kumele ke simkhumbule nathi ngokuncane. Hawu shuthi kube nokuthi amfonele ambuza impilo hayi uright akhulume nje kahle. Mase kumele ambuze ukuthi ayikho into oyidingayo wathi wakhuluma nje ngokukhulu ukuthukuthela sayitsho ukuthi mhlambe khona into emphathe kabi usukwini la ngakho. Ake sizwe kusomdala wona mhlambe lesisho uncane la ngoba udadweni uyayichaza useyakufaka nawe ukuthi
waxhumana nomamkhulu after ubona impilo seyihamba kahle. Usithathe from lapho-ke. Kwenzakala? Ngoba silana udade ngoba sesixaye kakhulu. So lana udadewethu ngaqala ngamfihlela ngimbone ukuthi indlela akaseyithathayo ayisekho right ngimbona mina. But Uma umzalayo. uma uzalayo Anasenibona ukuthi akusekho right. sasesimbona ukuthi hayi izinto azenzayo Ziyathusa. ngimfihlela usisi wami. Ngabona ukuthi hayi ayingangamle ngase ngabona ukuthi usisi ngizama ukukhuluma naye ukuthi umama esishintshele. Mangizama ukukhuluma naye sikhuluma naye sinosisi wethu. Kwanaye nje umama sikhuluma naye akasekho right ngisho umbona ukuthi akusakhulumi yena even endlini yakhe asisangeni ekamereni lakhe asisangeni sixaye ukuthi kwenziwa Lihlala egcekeni elilodwa kodwa. sihlala egcekeni elilodwa. Yo. Manje siyaxela ukuthi nasendlini asisangeni akasayinaki nengane ngala eceleni sekuyimina manje yabo manje nomamkhulu ngala iy'ngane zakhe secanga ukuthi ngobe nje yithina noma Kunjani ntomamkhulu? angizwanga Usenjani mamkhulu? umamkhulu izinto wayenemali manje sekunokushintshashintsha nje akasenalutho ngisho zizama ukumsiza akasithathe ngale ndlela e-right. Manje-ke iy'ngane zakhe secanga ukuthi ithina simthakathile ithina simenze sanje noma manje njengoba silana sizocela usizo ukuthi ukhona nongasisiza mhlawumbe because siyabona ukuthi baxakile kodwa uma akakuboni lokho because akusiyena owalithatha lento because mase sihamba nosisi wami siyozwa ukuthi kwenzakalani kahle kahle yini ebenza nje sathola ukuthi umamkhulu wathwala eGoli. Ha. Bahleni nawo. Wathwala? Wathwala manje usengena enkingeni noma usengena enkingeni kunzima mayabona ngithi kunzima Ihlangana lapho lento noma wenu ngifuna ukuthola lapho wathwala yena uma wena ungena kanjani kuyona yonke lento le. Angithi umamkhulu wabona ukuthi uma uxakekile nathi yabona nje ingane exakekile. So wase decide ukuthi shuthi lento alulisana. Yeah. Manje ukumqaphela kwangavumelekile shuthi kumamkhulu masizwa kumuntu kwangavumelekile ngomkhulu ukuthi anike omunye umuntu wasashutha. Manje uma usexakekile-ke kwanathi asamtholi nje kahle. Sisomncane. Lesi story sikama wena okuhlala yedwa nendle engavulwa ningakwazi ukungena kuyona. Yini ne-experience yayo lapha eniyibonayo ebusuku? Awu nje kuningi okunye kuyangiphazamisa esikoleni kabi ngoba uyabo ebusuku uyamuzwa yena ekhuluma kodwa uyazi ukuthi akukho muntu. Yo. Kuyakhanya ngale ndlela ixakile kuvala umnyango uma singqongqoza asiphendule. Oh. Kusiphatha kabi ngoba thina sibabili ekhaya kahle hle sibathathu. Kodwa manje akakhona ukunginaka mina yesingane. Ngikhuluma nodade wami naye futhi uyasho ukuthi no lento enzakala ayikho right. Ayikho right neze ngoba uma sina simaze umuntu nje njengamanje seshintshile sitholile ke manje ukuthi ile edaba ukuthi ashintshe. Kodwa futhi asikholelwa kuyona ngoba thina simuntu singabantu abasondayo uma bengayena umuntu ohamba inyanga uhambe imizini abacha bomuntu ohlala ekhaya enaka into zakhe. Ngamafushane uma wenu ungena esithwalweni angesona sakhe ngenxa yamamkhulu. Shuthi njengoba umamkhulu esokole njengamanje shuthi lento sisukile kumamkhulu iyaya kuma njengamanje uma sesibona izingane zakhe. Umamkhulu wenu ngisomdala wanikeza uma wakho into eyimali ukuthi aqale impilo waphinde wasiza nani kwangazi ukuthi u-exchange amandla wayisa kuma kwangathi sukamkhulu wayengazi naye ukuthi kuzogcina kanje. Wayethi uzama ukusiza kahle kahle uma ebona isimo esibhekene naso abhekene naso uma ukuthi akwazi unani engane iyafunda useze wahlukumezeka akasalali ubona indlu nje sivutha singane sikwenzakalani yini enzakalayo phakathi lo nje esingangeni nayo anisebancane ngoba silana ngoba sixakekile. Yo nike nizama kodwa sisomncane ukukhuluma nomama isuke right kuyafana kwamina ezumagcina ekhaya uyangiphebeza ngenzame ngithi manje ukubuza kwenzakalani ngoba awuyena le ndlela besiyazi angafuni ngisho ukukhuluma asibuka asinqaphele asiflathela abheke emuva nakhona futhi mayibheke emuva hayi ukuthi uzobheka emuva asho umnyango uvuliwe uzovala alokhe akufaka ukhiye uma singqongqoza akasiphenduli uthulakele akafuni ngisho ukukhuluma nathi akafuni ngisho ukuthini
kunezinto esingayingeni thina ekhaya. Ekhaya kithi kunezinto esingayingeni. Kodwa thina sibiza ngokuthi isekhaya. Yena kodwa usukwazi ukusinqumela iminyango kumele singayingeni. Ngaliphi? Ngalento le esuka kumamkhulu yangena kuyena. Manje kulokhu sisomdala kule yokuxhumana nengane yamamkhulu sebenazama ukuphinde nikhulume naso since uthi sezinokunisole ngathi nanenza something ngingawazi. Hayi asikaze ngoba silasi ngoba sizofuna umuntu mhlawumbe ongayiqeda lento le cause masikhuluma nabo nje hayi Abanithatha serious. hayi abasithathi serious. And abayamukeli naleyo ukuthi mawaba wayithwele. Abayamukeli. Babona ukuthi mhlambe lento esibatshela yona yamanga noma ingoba sifuna ukukhava ukuthi umama nje usenotho. Uma wabo ngalaka senalutho. Kuyimanje simbuka thina umuntu manje osangasithi thina esenza lento le. Ekubeni nawe ayizama ukusisiza ngesihle. Kanti nawe uyazi ukuthi ubhekene nani. Umama akanacala akazi lutho. Kodwa njengamanje lento siwelele kuyena. Engasithi kukhona akakwaziyo. Manje ingane zakhe seyibuye ngasithi thina ke manje senza lento bana kuvele sasixakekile empilweni. Bona babe right. Sesibona sebebona ngasithi manje thina esahamba sabafakela umoya ukuthi abasaphili kahle. Abasasithatha ngengane zakwabo. Abasasifonela, abasasicheck, abasenza lutho ngengane zakwabo. Abasasitshengisa ngisho ukuthi basithanda. Ekubeni iqala besifonela nawe ndeni, besicheck, sifakela imali. Njengamanje akusenze konke lokho. Basichaza indaba ukuthi uma wabo useyaphuza akasalali ngisho ekhaya ushintsha amadoda manje awo nje ngincane kabi nalento ukuthi bengangitshela ukuthi uma wami ngithi mamkhulu kuyena uhamba ishintsha amadoda yini ilento lokuthi lento ebikuyena ayisekho. So njengamanje ngicamela ukubuyela back eDustin isuswe lento ephethe umawona ngoba anisamazi umawona close nina uhlala kule ndlu ahlala kuyona nibona lo mlilo eniwubonayo ebusuku uyanivalela akavumi ningene. Isho ukuthi ayisekho nje injabulo between amadodakazi noma ayisekho noma mkhulu naye ayisekho. Uthule duwe okungcono singabuyela ehluphekeni kunokuthi sihlale ngesinqo sodwa kanje. kanza kodwa ningixoxeleni kanjani into nje mawuthi khona abantu abakwazi lezi zinto zokulapha nemithi basitela ngoba into esixakayo la le yodwa uthi uyedwa umuntu owathwala umamkhulu kodwa ke iphutha lenze kamhla edlulisa imali eyinikeza lo umamncane udadewabo ngenxa ukuthi wayebona usenkingeni. Njengamanje zithole kanzima ingane nazo uthu uma wazi uphenduka into ezingayazi ngenxa ukuthi wamukela umnikelo from kudadewabo kanti nodadewabo wayengazi ukuthi exchange amandla. Manje kusenkingeni abangenelani bawuthu udadewabo nodadewabo nezingane ke mase eqala ukuthi zibone ngasengazi ukuthi umamncane wathakathi uma wazo so manje sekunokungenelana ngenxa into eqalwe yisithwala. Nganza kwethu kulungile anisale kahle neyidingida sibone i comment section ithini. Nisale kahle.